Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Johannesi isahluko se-16 ivesi yesi5 kuze kube ivesi ye-11. Kulo nkathi uJesu wathi kubafundi bakhe, manje sengiya kongithumileyo. Akakho kini ongibuzayo ukuthi uyangaphi. Ingani ngoba nginitshelile lokhu, inhliziyo zenu zigcwele usizi. Kepha nginitshela iqiniso ngithi kunilungele ukuba ngemuke mina, ngoba uma ngingemuki ummeli akayikufika kini. Kodwa uma ngemuka ngiyakumthumela kini. Lapho esefikile yena uyokuqondisa umhlaba ngokona nangokulunga nangokwahlulela. Ngokona kambe ngokuba bengakholwanga kimi. Ngokulunga ngoba ngiya kuBaba ningabe nisangibona. Nangokwahlulela ngoba indaba yenkosi yalomhlaba isinqunyiwe. Thandwa zami, kunezinto engifisa ukuzibuka. Uthi uJesu, manje sengiyahamba ngibuyela kulona ongithumile. Sengibuyele ekhaya. Ngiyayibuka lento, ngibuka umntaka Maria esehlale nalabantu iminyaka eyevile eminyakeni emithathu. Ngibuka umntaka Maria esephilise abantu. Ishosha zahamba, imunguli neyithuli zakhuluma zezwa, neyimpumputhe zabona. Evuse abafileyo abanomopho wabelapha. Ngimbuka uNkulunkulu esenze imisebenzi ebabazekayo. Ngimbona esebe nobudlelwane obuhle nobujulile nabanye babafundi, nabanye babantu. Kodwa sekufike isikhathi sokuba aqhubekele phambili. Sekufike isikhathi sokuba abuyisele okaNkulunkulu kuNkulunkulu. Ibalekile lento ngoba ngibuka ukuthi nasempilweni zethu siyafika isigaba esinjalo. Isigaba sokuba ususe inkonyane embeleni ukuze izokwazi ukuzimela. Kunezigaba ezifikayo uthola ukuthi khona la engibambelele khona. Khona la engincela khona ulwazi. Kodwa zonke lezi zinto ngizibona ukuba beyimelwe ukuba zenzeke ukuze zingikhulise, kodwa ukuze ngifike esigabeni la ngizokwazi khona ukuzimela. Umntwana uyamgona umzali amncelise, kodwa siyafika isigaba la kumele amsuse khona ebeleni, khona ezomjwayeza ukudla oqinileyo. Athi umpostoli Pawuli, athi ngisayingane ngangidla okwabantwana, ngenzisa okwabantwana. Kodwa ngokukhula ngadla nokudla oqinile, nezenzo zami kwafanele ukuba zishintshe. Nesintu siyayenza lento, umuzi umuntu omdala ethi hayi kodwa ke lento yenzayo inobungane phakathi. Ochaza ukuthi siyafika isigaba esiphoqayo empilweni la kumele khona ngikhule, la kumele khona ngifunde izinto.
la kumele khona ngikwazi ukuzimela. So into yokuqala uJesu ayishoyo usebatshelile ku chapter 14 ukuthi inhliziyo zenu mayingakhathazeki. Waseyaqhubeka wabatshela ukuthi ngizohamba ngiye kuBaba. uThomas noPhilip bakhathazeka, uzoshiya kanjani? Uyaphi? Athi phela ngindlela neqiniso. Athi obonile mina ubonile uBaba. Athi la ngiyakhona, athi ngiyonilungisela indawo ukuze nani nikwazi ukuba nami. Namhlanje uyabatshela ukuthi sesifikile isikhathi engangikhuluma ngaso. Ibalulekile lento empilweni yomuntu, to be able to plan your life. Uzibuze ukuthi kahle kahle njoba ngenza ukuthi ngikhula nini, ngikhula kanjani, ngikhule laphi. Empilweni ibalulekile leyo nkonzo yokukhula. Ibalulekile inkonzo yokuthi phela angibe ngcono kunalokhu ebengiyikona izolo. Alingaphela usuku ingekho into engifundile. Akube khona engikufundayo okusha. Akube khona engikuzamayo empilweni. Singahlali salindela ukuphiwa. Singahlali salindela ukucela. Point number 2. Uthi ngiya kuBaba. Ngimbona uJesu ethi mayifika kuBaba athi uNkulunkulu waze wenza kahle mntanami. Ngiyayiqhenya ngawe. Lento ingenza ngibuza ukuthi ekupheleni kosuku yikuphi esingathi masikubeka uNkulunkulu athi uNkulunkulu ngiyabonga imizamo yakho yosuku. And so mangivuka ekseni ngizokwenzani? Yikuphi ekumele ukuba ngikwenze okuzodala ukuba uma sengiyolala nelanga selibuyela konina uNkulunkulu asho ukuthi ngosuku engikuphe lona ngiyayibonga lemisebenzi emihle oyenzile. Thandwa zami konke kuyisipho. Amahora uNkulunkulu asipha wona ayisipho. And so yes, ngenzeka ukuthi angisebenzi. Ngenzeka ukuthi ngisekhaya. But kulamahora enginawo iyiphi into engiyenzayo eproductive? Lento iyasiza because ithandwa zami akuve kulula ukuba depressed. Akuve kulula ukuzidabukela. Akuve kulula to feel sorry for oneself. Akuve kulula ukuthi vele abantu baya understanda bathi angenzeni. Akuve kulula ukubhoreka. But with the minimum that I have, what can I do with it? uJesu usifundisile ukuthi uyakwazi ukuthatha izinkwa ezu5 nofish ababili akwazi ukondla abantu abazinkulungwane ezinhlanu. And so sometimes empilweni akufunakali ngilinde izinto ezinkulu. Kufanele ngiqale kokuncane. And okuncane ngikwenzayo mangikwenzisisa kuzokhula. And so kufanele ngibuze ukuthi namhlanje yini engingayenza? Yazi thandwa zami, even ukuvuka wendlule umbhede is an achievement. Ngoba khona abanye abantu ongahlangana nabo edrobheni begqoke bebahle. Only mubuyele emakhaya imbhede yabo ayindluliwe. Ingubo igcwele phansi. Usinki ugcwele izitsha, amabhodwe liyoze ligezwe ngoba nakusekuzophekwa.
So even ukuvuka undlula umbhede ungdlale is an achievement. Ugeza izitsha is an achievement. Ugeza isitsha obudla ngaso. You are teaching and training yourself discipline. But at the same time, uyasikhombisa ukuthi singakwethemba ngoba uyakwazi ukuyiqala into uyiqede. Uyasifundisa ukuthi you are a responsible somebody. And so umbuzo fanele ngibuza, yini engingakwenza? And sometimes sisibuka izinto zibe nkulu. Ngingageza izintsha, ngingaklina endlini, ngingaklina ebaleni. Kungaze qasha umuntu azoklina ngikhona. A sense of worth. uJesu ubuyela kuBaba athi uBaba ngiyabonga ngokwenzile. uNkulunkulu somandla makasinikeze lokho buhlakani bokuqonda ukuthi I can do something. I'm losing a lot, but I can do something. Makasibusise uNkulunkulu somandla asivikela asikhanyisele ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.